Abantwana benkosi enkulu ebithekile amaNazaretha. Amen. Amen. Inkonzo yesabatha yasemini siyiphathela ngumfundisi Mqadi wasemvuyeni inkosi Mbusisi. Number 2. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamanaza Juniors ngizulu. Unkulunkulu ukhokho bethu baba ngiyanqanda nje ngumntwana bantwana benkosi. Ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule angishiye kulo mlilo engisha phambi kwawo namhlanje. Namhlanje ngigoqe phambi kwaNkulunkulu uqobo. Ngiyasaba nje bangcwele benkosi. Ngeke ngaguqa wayekhona ngokomoya ngalesa sikhathi. Kodwa kwakungconywana ngoba wayengekho ngokwenyama phambi koba umubuso bangcwele benkosi. Amen. Ngiguqe kunobaba abazalelwe libandla abadala kakhulu. Namakhosi nabo bonke abantwana benkosi abakhona la. Ngangayisho lento ngelanga ngiguqela ukuthi sasithi masihlele emumva lapha kuyakhulumeka emuso emumva. Umphathi wenkosi athi ngiyasaba sithi wani. Athi ngiyasaba kwesibili sithi shuthi inkonzo sezoba ngiyasaba koze kuphela phela manje. Akahlale endabeni. Kodwa mase kuyimi ngathi ngabasho babe u20 ngiyasaba. Sekhona abangcwele benkosi. Ngiyanqanda nje kakhulu bantwana baNkulunkulu. Ngumntwana nje mncane ngicela ngisho ubaba ikhehle lengizalayo bathi baba ngicela uze ube khona ukuze mangilahla uhambe ungicela intethelelo. Ngoba ukukhuluma phambi kwaNkulunkulu uyalahlwa siyezo baba abadala bathi kwakwalahlwa uMshumayeli bemncomile abantu kodwa ezulwini kwangaba kuhle bangcwele benkosi. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu mayekhumbula uMkhomazi ngithusa ukuthi lo mvakela uhlongwane nabashumeli baseMkhomazi bagcwelela namhlanje ngijive ngathutha kwenze njani futhi uNkulunkulu usimemile namhlanje bangcwele ukuthi lesi sithebe akasibeke phambi kwabantwana baseMkhomazi bangcwele benkosi. Ngiye ngizobaba bekhuluma ngendoda yakaHlambisa owathi ubaba omkhulu ngalakaZulu wakhuluma ngokuthi uza kobhabhadisa ngakusasa. Nayo yayihlela bangcwele benkosi ihlelele ukuthi nayo iza kobhabhadisa. Kuthe ebusuku ilele yabona uNkulunkulu ubhombela ehola abantwana ababeyobhabhadiswa ngaleso sikhathi namaNazaretha kodwa kwakhona babeyobhabhadiswa. Mawubaba uMhlambisa ebukisisa kahle kulabantu khona abathwele emakhanda abo manje uyacinga abokisisa kahle awubathwele abantu labantu uma esathwe ibuza ngokwenhliziyo bese lithi izwi hayi labantu bathwele abantu abababulala. Uma echacingisisa labantu bayaphila abanye abasemakhanda labantu bese limphendula izwi lithi abantu abababulala ngeenhliziyo nangamazwi ngoba basekho labantu emhlabeni. Uma bengabavumi lapha emfuleni njengoba beyobhabhadiswa bazobuya nazo lezi zono baze bathi ubaba uMhlambisa wabona abantu beyobhabhadiswa bengena emanzini beshisa izono ngaphandle. Uma sebephuma baphinde bayithatha izono baphinde naze emuva. Bangcwele baNkulunkulu sisezulwini masila. Amen. Sisezulwini kuphelele. Kungashoda ngami yena nawe ukuthi amehlo ethu uyafipha abalo ukubona ukuthi kusezulwini kangakanani. Ngizobeka umlando omncane ngoba ngifuna ukusiza mina nawe ola. Ngizokhonga ingelosi ngengoma amakhulu amabili neshumi nesishagalolunye 2:19 kuzoba amavesi ambalwa. Bantwana baNkulunkulu beselezwe lawe
direct. uvalo nje isalo lihambe nami njalo. uNkulunkulu ke ungibeke phambi kwabangcwele siphume entabeni omhlangano kanti sothatha imithetho nokuthi uNkulunkulu asiphe ibusiso lolu hambo luyisibusiso kakhulu bangcwele ngilibonile ufona insizwa yangasekhaya ngingasayikhumbuli kahle yagcina kumshumayeli ngase kumvangeli yathi mshumayeli kufika bakithi ngesibonakaliso bathi ngiyobafakela umdedele bathi ngithinte wena yini umdedele kwakujanuary lithi nayi ngene umhlangano ngoba sibe soyintabeni eKenani ebese ithi izofika ke ithi lokulifike babombutho ayishizisho umbutho athi ngafika ngizokhankasa babehamba kwasopolitiki ngekhathi bekhankasa kuzoba nokhehlo befika nazi bengena nasemasontweni ayikudla ukuthi kuzo4 ifone lensizwa ngesikhathi sekuhlela uNkulunkulu ethi unyazi lezulu bangcwele afona kwesibili athi sebephinde bafika bathi ngihambe nonyazi lizingofika eKenani nginyawo basho ke nakasebenzi bangcwele ilaba abakhankasa kuphela akasebenzi ndawo hayi ngithi ayifika kwethi ngizobona ukuthi ufikile wangena nje la sekuzokhala insimbi sacoka kancane naye ngambuza wathi mbuthu lenyewe incane kangaka ipovu nesikhombe siphatha nesandla uzohamba ufike eKenani ngaso wathi ngizofika ngiyisosha mina mvangeli ngathi ayilungile akhala insimbi ngangena ngaphakathi sadukelana bangcwele sadukelana sabonana esibukweni hawu ulana mfuka mbuthu wathi hayi ngitshelile ngizofika sadukelana safika komisi kangamthola ke ukuthi ukephi hayi ubheka ngakhathala waphuma umhlangano phakathi nokusekuzosa sahamba bangcwele tema ngemhlalo ngene eKenani khama kwelensizwa le ingcoli yafa ithi hayi ngitshela imvukele ngizofika ngiyisosha yathi ke kodwa ngoba ekhaya bayifunda lenkolo kuNazaretha baba ke ube umfundisi uprincipal la ngithi umfundisi kwezi inkonzo ngathi sisenkonzweni kwakunethi imvula igeleza phansi kwapho ukuthi asihlale ehlalweni ngathi yahlala ngawa wathi bayekeni bawe lapho vela bamazi uNkulunkulu kadina ngaphakathi ngakhumbula amazwi omshumelo omunye wayesikhothi athi into ukuthela ungayibeki emehlweni ayohlala enhlizweni ngoba uzoqinisa ukukhuluma ungafanele hayi ngithatha ubhoko lakhe nomqhele ngolibeke ekhaya uyakufihla ukuthi uhamba wathi phu efika angincoma ipolitiki bangcwele niyazwa futhi agenza upolitiki wathi efika
bamenza ikhansela same time ngesikhathi esifanayo bathi akabe yisekelele meya uyisekelele meya bangcwele ngoba wahamba lolu hambo esuka eziye eKenani wabuya ngenyawo bangcwele kaNkulunkulu amen lolu hambo bangcwele luwumthandazo omkhulu kodwa abantu mabelamba uyabona ukuthi kubona khanye ngasho kwenzakalani Joshua 3:3 akuvule incwadi bangcwele eningi Joshua 3:3 Joshua 4:4 Samuel 4:4 incwadi yilula bangcwele sekhona bangcwele baNkulunkulu Amen. lolu hambo luwumthandazo kodwa ngebuke nasendleleni umuntu esuka endleleni endaweni ngabamba kuyona sodudula wenza yonke into angahloniphi kanti bangcwele ukube siyazi ukuthi sinenhlanhla engakanani ukuthi sibe phambi konyazi sibe noNkulunkulu wethu phambi kwethu ezinye izizwe lapho usiphuca lo Nkulunkulu kube wazo futhi mase abe wazo singamphatha kahle ukudlula thina izinto esenza ngayo masitholile imishaya bangcwele itholile Joshua 3:3 Zabayala abantu zathi nxa nibona umphongolo wesivumelwano kaJehova uThixo wenu nabapristi nabalevi bewuthwele khona niyakusuka endaweni yenu niwulandele kubeka verse 4 yes kepha akube ibanga phakathi kwenu nawo ungasondeli njengoba abantu sesibone ngane ufuna ukusondela iphongolo lezivumelwano mina ngisaba ngabangcwele ngiyasaba yini eminyaka amayimvumo ethi ngisondele lapha qhubeka bamshumayela kepha kube ibanga phakathi kwenu nawo akube ibanga phakathi kwenu nawo kuze kube khona abayibiza ngabantwana bengebona sebesibaza abantwana bathuthule lapho into eyisimanga kungathi amakhubhithi ayizinkulungwane qhubeka babamshumayele baba ezimbili ngokulinganisa amen yebo qhubeka yena ningasondeli kuwo ningasondeli izithene ezingcwele ukuba niyayazi indlela eniyakuhamba ngayo Inkosi ebusise baba shayeni futhi 4:4 nolu hambo bangcwele ngifisa abantu kungena endlezeni zabo ukuthi ma behamba nolu hambo behamba sinenhlanhla zihamba noNkulunkulu wethu phansi hambe nathi nje Joshua 3:3 Joshua 4:4 ngathi Samuel 4:4 Joshua 4:4 yebo baba khona uJoshua wabiza abantu abayishumi nambili esebakhethile kwaba kwa-Israyeli kwaba yileso isizwe kwaba munye verse 5 uJoshua wathi kubo hambani phambi komphongolo manje izinto ekade yimile lapha sesobekile qhubeka baba hambani phambi komphongolo kaJehova uThixo wenu niye phakathi kweJordani nithabatha amatshe ilo athabathe itshe alibeke ehlombe noma sibe ekhanda kusho uNkulunkulu wethu kulingane nezizwe zama-Israyeli ngokubalwa verse 6 ukuba lokhu kube isiboniso phakathi kwenu Inkosi ibusise baba amen ngisho itshe kuyadika udlelona lokungalithwale ngesikhathi kukhona unyazi hayi ukuthi uthwale ngakusasa wenze unqamulela angazi ukuthi ngimncane abantwana benkosi amen ngisekhona bangcwele ngathamba noNkulunkulu bangcwele sasinani ngena kasisilalele ikhora FM ukukhuluma wamkwanyana ngifisa ukukhombisa ukukhulu baNkulunkulu esihamba naye makukhothi kuhamba umuntu endleleni wabafika bamkwanyane abamaphoyisa bangeni bahamba nobaba futhi bahamba nobaba ucebekhulu uma befika kuthola umuntu sekuphungula umphefumulo mabebika bethithi umshumulo seduze kwababa yobika ubaba abuza ukuthi wabani igama lesibongo ubani abamazi umuntu bekho umuntu ovela kuwo ukuthi wahamba isikhathi kwasekukhala ifoni manje foni ikhala lo muntu bese beyathi ucingo bese yasho ukuthi hayi lo muntu ekimfuna usibani bakona sibani bayi bese befonela umshumulo sethuzo kwababa bamazise bese ubaba abuyetha kufona umshumulo abuza ukuthi usefikile umuntu ekimthuma ukuthi azolanda lo muntu bangcwele namanje abantu ababonithemba noNkulunkulu
Usefikile nje ngimthumela uthi ukwayena ngadideka ngoba kugcwele abantu futhi akho umuntu oseyishiti ngola lo muntu. Uthi yafika imoto yamakhaza amthatha wahamba. Mase siyabile imoto yamakhaza. Uthi ushawa indoda kathatha ehlombe ithi bangishiya ngena sihamba nawe. Uthi ukwayena ngathi mina ngibhizi emsebenzini kababa ngizokunika abafana uhambe nabo. Uthi uhamba nabafana nje ababephethe itende bewu2. Babuye sebebaleka labantu isikhathi esincane. Uma bebaleka labantu le insizwa lezi athi ngibalekelani ngithi ngikwenze njani? Athi hayi lo muntu osabisa naye siyena umuntu. Lo muntu esithe sahamba naye sambona esehletha nyova eyathele ehletha nyova. Uma esehletha lo muntu nyova wavele santo sembuka waphakama washona phezulu wazofika phela phezulu ngcwele ushepha unyazi nabahlangabezi wazabuza ukuthi mawuxabana nonyazi uzothina ubani abahlangabezi. Ubani umuntu bangcwele emhlabeni ongathuma abahlangabezi athuma ingilosi isuke phansi ephezulu ngoba sinabo bangcwele sihamba noNkulunkulu. Ngeke bangcwele ngithunya insizwe engasekho eBukhomazi lethi usabatha kumfundi kumfundi Mathenda umshumelo ungcobo la ithatha indlela. Mbangeli ngicela ushemba ngiphi imali sekuhlela unyazi ngesitabeni cela ngiphi imali nakenzela abangcwele ngizokuthola ifoni zeNkulunkulu. Amen. Amakhosi 2:5 verse 9 nika10 ngoba khona into engifuna ukubuyela kuyona. Hayi ngingasothula sokumnikela bese kuba khona uhambo oluphuthumayo uba wathi we etabazo bangcwele. Uma uba etabazo sibhukule nomva olukhubisa nezinto engisebenza nazo sithi ayasebenzi ke namhlanje thina sihamba setabazo. Shaya imoto setabazo bangcwele kwangagcwele ngaleso sikhathi. Silale kuthi ekuseni bese kuvulela uthole ukunikela sihambe sonikela bese lokuthenza ngikhohle ukunikelela lensizwe. Bese ngihlala nomthiyane bamazi umthiyane ohamba nge-double cab imoto yelama. Sixoxa naye sambona ubaba kwakunikela kalula ngisho kubaba ngoba kwangagcwele. Umthiyane sangixoxela ke mina uthi ngade ngingena ekhaya angikhombisa indlu yodaka etshekile. Ushembe maye kusabantu entabeni unyasezulu luthi licela kuphela ukuhlupheka kuthina kusitokela umshana ngixoxela. Uthi ntambama bese ehamba yena wayoguqa phambi komnyango lapho enyazini bathi bamvimba wazama ukuthubeleza ngazothubeleza kanjani wafika phambi kwababa waphuma ubaba wathi yini kwenze njani wathi baba ngize uthi akuphela ukuhlupheka mina ngiyahlupheka ekhaya baba siyahlupheka sixakile siyahlupheka. Uzangikhombisa indlu elaluma wakhe iyatsheka lethi udaka ingawa noma inini. Hayi uthi osethi ubaba awuwena uzwile uthi ngithini wasembuza ukuthi sizizophela. Siyaxoxa ukuthi ngelanga uthe mehamba la esebenza khona eqashwe khona bamfakela 2 million engalindele bethi bambonga. Lingethi izulu kade buso unyazi. Uthi ngaya kuma ngamfica uma ekhophethe indishe ekhongozela kanje. Uthi uma ekhongozela ngathi ma thethela le ndishi ngiyidiliza lendlu manje. Wathi uma kuzoyidiliza sihlaleni. Yadilizwa wakha kabusha umthelo. Uthi wathi noma seya emzimkhulu inkosi semzimkhulu eNazaretha endleleni kwangena 3 million futhi bekubambonga. Ubusisha unyazi nje. So sitoka lezo ndaba ke umqokela ngobukhulu bobonyazi. Bese khona bangcwele benkosi. Amen. Bese kufuna lensizwa kaDlovuke manje uthobani. Mhlawumbe ngithi ukhona la ngoba agodukile wangakithi inkomazi. Athi Mvangeli unginikelele bese ngithi awumkhohliwe bese ngithumela umuntu owamhlawula ukhumbo abasabathe emvuyeni. Amthathe imali lapha ngehla kwesibuko ufike uyonikele bese mthathe ethendani amcelele ukuthi ucela imali lomniki isibusiso unyazi. Sabe sisabuya into abazi akuphela ngiyithuke eziwu4 ngeke ngibe ngisho inkampani bangcwele ngoba phela uthi akazasebenzisana nayo inkampani akazani nayo ngeke usho inkampani yani yavela yamfakela 60,000 yamnqaphezela. Uthoba nathike ukuthi nginqethezela ngoba angikaze ngisebenzisana nayo inkampani. Yaba khona neinkampani zokuxhumana bangcwele sisebenzisana nazo kanje mhlawumbe Telkom mhlawumbe Vodacom mhlawumbe MTN yabo angisho inkampani yokuxhumana kodwa ithi yamnqaphezela le nkampani. Hawu uthobani angifole Mvangeli semthola imali engaka ngagcina ngithe futhi 5 ithuba zoba ngazomgcikile izini zobonga kithi methobani ngingathi ngizokushayela ngoba unawo ngiye ngizama ufaka abantu emshwalensini. Hawa uthobani wathenga amateka embombomo wathenga ama-double door amafriji lento eshiwo umfundisi uNdlovu ethenga into ezofaka isipapa ne-dry pack kuphela. Kithi thobani phela ushebo ukuphila imali ithami ngizokushayela ngofaka siphele bangcwele imali manje kathi ngijabukisela ethi manje baba ngicela iphini yongicelela kuNkulunkulu.
kodwa abantwana benkosi okuhle ukuthi wanikela wakuthola kufunayo wasekhona abantwana benkosi kwangcwele ngicela ukukhuluma umlando omncane wami ngihlale phansi ngenze ngiqale emuva kodwa ubaba uqhawula inkosi ilanga 1965 nangoba bikhethele ngizalayo lihleli lapha eNkunga nje elingaqoqula umlazi athi abantwana benkosi behleli lapha nje maqonda lapha bayakula uma ubaba inkosi yakhe yothenga ihlakhe eCrossville yabona inhlonipho le sizwa encane eyikhombisayo uthi ubaba yabe siyambiza yambikele muzika wesibongo yasiyamqhawula mbamba ngamdedela ubaba noma senganga ngoba emdedeli yathi simdedela sinkosi ikusisa esahamba ibanga elincane kwasekusondela umfundisi uthi unene nensizwa kashanga saba besebenza neCrossville ka40 bathi unenhlanhla uqhawula inkosi uyakusipha isigodi ushemba sekuphakameni wabe sevula ibandla laseZayoni wabelani namandla kakhulu kwaba umfundisi mhla ezowa wavula incwadi yaJohn etwinini washona entala shishi kanti uthuye kuphakameni novula iZayoni waseshiyile lakhe lesethatha selubhiyobhiwe lakhe kodwa wethunywe inkosi ilanga ukuthi akeze ekuphakameni bangcwele benkosi amen uma ubaba ngayithathile enkolo kambe kwambula ilanga lamnika mina ngakhulisa inkosi yangezulu mina ifika ngakithi eMkhomazi kodwa ngifuna ukusheshisa ngoba khona ngijaye khona ukuze ngadli isikhathi ngoba imisebenzi eminingi yangikhulisa ngezulu yangikhulisa 1994 yafika abangcwele ngizoveza ngakwazi ngoba ngeke ngobhema ogwaye iminyaka ewu5 ngangishaya imfundo ekhaya wafika inyanga yezulu ngo1994 yathi wena ungayekeki ugwaye yathi wena uzogqoka bemhlophe kanti ngaphakamise isandla sesinamathele siyiglue nala sekuvalekile ngacabula ngathi ngeke igqoke bemhlophe ngiyiba seZayoni mina ngazi iZayoni ekhaya ukunasele besingakuthandi bayasaba ukuveza iqiniso uma ushembe babengamfuni sasingayithandi inkolo uNazaretha sikhuza ngokuthi ushembe udukisa abantu siyasibona uJesu sithele emafwini esingakwazi simbona uma bangcwele baNkulunkulu ifika inyanga yezulu ngathi ngenze ngiye mina sengigqoke bemhlophe bese yafika ngakusasa nami sayibona inkobula ngangibona inkobulayo ngakusasa uyakhuluma nje ngezi ngathi ngabona amalanda awu2 ngathi ngiyaqhuma ngiyabamba ndiza ngawabamba emlenze yathi ngizoyigqoka bemhlophe phambi kwabo bangcwele ngangena kwindima amatekisi ngase ngithenga nemesibhamu esemthethweni kodwa ngaze ngidubule imoto ungakizwa kahle bangcwele angaze ngidubule imoto kodwa ngasithenga ikwami sematekisini nami ngangile ambulance uma bangcwele ngasekhaya kudubula abantu wasibula ubona sekhaya kade kubula leganga ozala yiwele kababa baphila kwabile amawele obaba ngoba kuthola inkosi ngabana 85 years bobabili uma ehamba usithe umbona sekhaya sekufuna intombazana yeSayoni ithi kufike usithenge ephuphothi thatha uthula yomphumele ebuhleli womcelela intethelo uboshiwe ufite ushembo omkhulu wezoni ngale bethu ngiphathwe ikhanda bangcwele mina ngazi uJesu mina ushembo uthena ukhulula abantu kodwa ngoba inkabi zangifuna kufanele ngize la uma bangcwele ngifika ngifika khona umshumulo oluthule uthi ulathanda kuhlala bangcwele ongakagcwali kanje umshumulo oluthule mekunikelisa ushayithokeni ndiye okuyisabatha wathi ongene sabatha mina ngisabatha ngilonazareth ngahlala ngaphandle emotini kwaphela inkozo ngase wakhipha imbe umshumulo oluthule wasehlala phansi ngeza bangcwele anginikele nje bathi ngokuqala mina ngifuna ufuthi ushembe mina ngazi uma uyesa enyangeni futhi inyanga ithwasa shuleli ngabe zobhala phansi lethwasa uthi ngoba bangcwele bakhona beze la abafisa bafike kushembe uqobo abangeke bakhona emabenikela kubashumayeli kanti kuzobe kuphelela ukuthi banikele kubashumayeli amen abangeke bakhona emabenikela sabava kumakhosazana kanti kuzobe kuphelela ngoba kuzobe kuyizika uNkulunkulu noma kuthi unele themba lingakini mangabe khishwa unyazo lomshumayeli kuphelele bangcwele amen ithi inkosi ngezulu ngiyabona abantu beza kimi mina ngazilutho mina khona ihashe impunga nomona yakho omnyama wona uthethe icelo zenu ngena ngafuna ukubona ejele eMaritzburg bethandaza amabandla sehamanazi etsephendukile kuphoka insizwa yinkabi ithi sathi masithandaza savuka intombazana ejele siyiqulekile manje wasibuza ithi ngithemba kathi nicime isikhathi esincane uqhamuka ihashe indoda ebigqoka isigqoko kanje nomjimba ihamba ngehashe impunga ikwasha uthi uNkulunkulu nomkhwanazi bangaphezu kwa200 ibawusha eMaritzburg ngaso sikhathi uthi loba ungazi ukulalela nonke ngesikhathi esincane nonke nokulalela nonke osemaphambi kwenu senibusisa basekhona bangcwele benkosi amen uma uthuli sekunikeza bese thi mina athi angibike ngithi ngiyabika kuthiwa ngiyele ngo2 rand shiyo nangesibonakaliso
ngibike akanginakile umshimo oluthule uxoxa nomkhokheli osonto Africa ngithi lento ekuthiwa abantu bakashini bathanda abantu besifazane iqiniso kunaka lo mkhokheli lo baba lo mama lo mshumayeli mase ngiqedile angibuka usuqedile ngithi yebo athi inkosi ekubusise ngakadina ngajuluka bangcwele vele ngishitelezi ngoba ngifuna inkaba Delikhetele ngibona kahle mina. Khona inkosi ekhaya khona ababishop khona umongameli khona ngenhlobo. Ngizela inkosi engibuse kuphela. Hawu ngeke ntshuka yikho lento. Ngathi yaphuma ngangibona insizuthu zathi baba yini ngachaza. Ngathi hayi ushembe uzwile. Hayi ushembe sempangeni uzwe kanjani? Sawudlela ngani? Ngakhothi ngabagcwele ngaphinde emthini nami ngidlela umuthi. Ngomsopho ngakhwela emsebenzini. Ngibona insizwa engelona inazi sengamazi intombazane sayona iyamazi umfundi athi ibulela abantu ithathe kumfundi ngephupha ejabula uthanga itshetsha ngasethethelele lizokuvikela kathuka manje ushembuzo kanjani sempangeni mangcwele ngathi akubona ke ngiphinde ngiyocela umsebenzi omuhle mhlawumbe ngizobona lapha sengishayeleka elerisi nomkhaba ngoba kwi-management baqasha abelungu balala ngisho uhobe eplazini bathi akasiphathi nganikela ngo-5 sekunemawo inyuma 8 kathi ngicela ushemba umsebenzi omuhle kwathi umshimo lothu futhi inkosi ikubusise ngathi ngibuya bangcwele bayateleka abasebenzi bethi aqashe mina ngazi ngabo manager ngo-5 Amen. Anginikelile kushemba uqobo bangcwele ngokwenyama kodwa nginele kumshumelo wakhe ake sifunde incwadi ukukholwa kuwe Amakhosi esibili sahluko sesihlanu ivesi lika9. Amen baba. Weza uNamani namahashi akhe. Weza uNamani namahashi akhe. Nenqola yakhe. Wema emnyango. Wendlu kaElisha. uElisha wathumela kuye esigijini. Wathi hamba ugeze kakhombisa eJordani. Kuyakuthi inyama yakho ibuye ihlambuluke kepha uNamani wathi ukuthela wasuka wathi bheka impela ngangithi uza kuphuma eze kimi eme ekhuleke egameni likaJehova uThixo wakhe. Nkosi ibusise baba. Amen. Le ncwadi bangcwele mayikhuluma ngoNamani uNamani kwakuyinsizwa eyayihola amasosha. Ihlonishwa kakhulu bantwana benkosi. Uma ihlonishwa lezi ngendlela ehlonishwa ngayo bangcwele baNkulunkulu yayinesifo sobulepheri. Manje lesi sifo sobulepheri sasingalapheki wayesehlulekile endaweni eziningi. Sekusuka intombazane esuka eJerusalema mayimbona ithi ukhona ongamsusa konke lokubulepheri obumphethe. Uma kuthiwa akabophela amahashi uNamani ayekhona kala ngathandi ngoba usehambile kakhulu. Bathoma ithi inkosi ilanga waye noma lethana ukudla ngisho kwakufika ngaphansi kwelento ngoba bangafuna ukuthintana naye ngoba kongisifo esithestelela nayo. Uma bangcwele baNkulunkulu ebophela amahashi ehamba eya kulo umprofeti uNkulunkulu uElisha uNkulunkulu akulelo Israyeli laselizweni ibhelizo baba ufuna eBhayibhelini kwaIsrayeli nango izwe laIsrayeli ufika uma uthi uzobona uqobo lakho uElisha ngoba nawe nje usuke le emapondweni usuke ekhona usuke eMozambique wena ufuna ukubona ushembe siqu sakhe awuzukhola uma uzonikela abashumayeli noma bekhisha ungena ushembe ephambi kwakho ubonke ungena ukhipha uyathi manje qanisa abashumeli banikezi lethi isuke ngisho abantu abazele libandla nabagqokile abaneliseki bebezonikela abashumayeli athi umuntu ngifuna ukubona ubaba uqobo size kuze
ngibhekane nabanye igqoko emhlophe okuyibona esibashumela isabalanda uma efika unamani sekufika isisigijimi mina isigijimi ngelisibonele abangcwele abashumayeli abakhishwa unyaza isigijimi ngesibone masingene ngaphakathi kuphuma inkosazane athi ithi uthi wababika lembengeni wabika unamani usizi lakhe yahamba inkosazane isigijima ngazi ngokunkosazaneni uma ibuya ngikusho lokubhala eBhayibhelini uma ibuya iseguqa phambi kwakhe ithi uthi ubaba hamba yogeza kasikhombisa eJordani xa uthi inyama yakhe iphenduke kube njengengane lakuwakhulu namano lakho kwamina ukuthi inkosi ibusise uthi hawu bengivele ngishilo ukuthi ayikho lento belithi uzophuma ezekini athandaze phezulu olukhowa angithinte uze lisuke wathi bengivele ngibotha umbhedo le ithi umele iBhayibheli wahamba uthe sahamba base bemthinta iy'nceku zakhe ezimbili zathi baba ukube libeshinto enkulu unge uyenze yini hamba ugeze ubone sekuphela imali eningi ngabona mbulwi lapho ongalapheki wathi nemvuna ehlala ngami ayikho imfula ngakithi engibengizogeza ngayo mina kanti uthi ngilethe insila la uthi ngiyogeza mina akaphumi ngani bathi bemncenga wayengathandi wathi nefika emfuleni iJordani wafika wangena wathi baba ethi inkosi langa wangena ka4 waseyabuza wathi seninjani wathi kube usafana nasekuqaleni wathi bengishinda ayikho bathi hayi uthi ngena ngasikhombisa ayika4 phakathi wangena bangcwele kade okwesihlanu nowesithupha nowesikhombisa ithi iBhayibheli waphuma inyama yakhe isiyintsha njengeyomntwana amen Emanikelanga kumprofeti uqobo emanikela uNkulunkulu uqobo enikelele esithunyweni esigijimini esiphumesiyo unyaza ezulu basekhona abangcwele benkosi amen sipho uNkulunkulu bantwana benkosi amen kusho ukuthi akuthina nje bantwana baNkulunkulu ukuthi senzeni kahle ngiyaqhakeke mina bangcwele baNkulunkulu angibuke endabeni zaNkulunkulu ngiyazisaba bangcwele ngiyaqhakeka bangcwele uma sikuleli bandla elikhulu kangaka sibe namaphoyisa asigadayo sigadwa kanjani abantu ngabe bangcwele bagadwa kanjani bangcwele bantwana benkosi ngelinye ilanga bangcwele ngisabathe enkonjeni umshumeli uNtuli wayinika abashumeli ababe u4 kudala nje kulo khona umshumayeli owathi awungibambele amazwi ahlaliphile 6:32 khona ngiyifunda ngoba Deuteronomy 22:23 isuke ibeke ngesizulu kahle kodwa iyasho ukuthi uma wesilisa embatha nowesifazane oshadile bangcwele bobulawa ngobabili labo bantu igazi labo lokubuyisa esandleni sikaNkulunkulu lokubuyisa esandleni sakhe kodwa siyeke singayi leyo esekumazwi ahlaliphile 6:32 uthi lo omunye umshumayeli njoba ngigoduka ngiyabuya kunomama obesanda kuphenduka eNazaretha yangu14 uvuka nathi ulala nathi kupheka umhla ka14 ebusuku sekufika amaphoyisa ebusuku kwakhe ahamba nomakhelwane athi amaphoyisa baba umfazi wakho usho kanje namba ngeke nomfazi wahamba ngangena nkosikazi umfazi ongenyongo nezo bangcwele angisho ukuthi amakhosikazi nebagcwele ilo umashisa ngangimfazi ongenyongo wafazi ongenyongo wasethi umfazi wathi umfazi wakho kusho lo mshumayeli bangcwele uthi kusha amaphoyisa ufele kasibanibani athi lo baba mina ungamu14 ngimkhokhele iphela ngifunde wesana kuphenduka wesana kuphenduka ngizotophinga nonkosikazi ulapha ku14 yebo umkhokhele iphendula manje kusho ngena yena kulayini bese kufaza omunye athi hayi ngimbonile ngiphuma khona ufele kasibanibani ngakho uthi bahamba wekhona umshumeli uNtuli yazi ukukhulumayo nomshumeli umkhize wangithi emkhomasi uthi bahamba uthebefika kulo muzi imanzi iphuma ithe 14 ngathi yeshendeni layo kungena igebengu la ebusuku zavele zadubula bona bobabili kuphela zase ziyahamba uthi lo mshumeli useyabuya lo mama ngesibonakaliso uya kumkhokheli uthi mkhokheli nje lami imnyama ngicela ukubuya ekhaya la ngizala khona ngasibanibani bakhipha inkomo nembuzi bogeza ingilo sikashebe ka14 baphinde bakhipha inkomo nembuzi bogeza izalo wazala ngane khona ngifika ingcolo iphihlika zangizoza mina neshende bese salinike u40 kufanele ngiyiphile emhlabeni ushembo waqunuka wayinqamula impilo yami
umenze njalo umkhwenyana uneshende ukukholwa noma kuthiwa ukholwa uneshende kodwa uyakholwa awushaye baba incwadi ushaye incwadi amazwi ahlakaniphileyo 632 funda kanje yebo ophinga nomfazi nenkosikazi ophinga nonkosikazi uswela ukuqonda okwenza lokhu uyawuchitha umphefumulo wakhe wofunyanwa ukuhlatshwa nokudelwa nehlazo lakhe alikuhlanjulula verse 34 ngokuba umona ukuthelisa kwendoda ayukuyeka ngosuku lokuphindisela verse 35 ayikunaka nakunye ukuhlawula ayikuvuma amen noma manje bayisingakholwa sikhithime senze konke kodwa mawuzolela indoda yakho mama angibojwayela kiwa khona angizoshukumela ukuthi ungithanda ngifisa ukuthanda ushembe kuphela masemguqini amen mawuthi utholela umfazi womuntu noma ungengahlanga kanani okunye kodwa mawubhizi nabafazi babantu awuyila kiwa khona uzophelezela abantu uyezisa uphela kuleli bandla bangcwele okufanele ngabe baba ngumthetho ngoba bahleli noNkulunkulu phambi kwabo ngiyadidela amasikhathwa kanjani wakati amanasa abangcwele ahleli noNkulunkulu phambi kwawo basekhona abangcwele benkosi amen ngicela ungixolele uNkulunkulu ngiyaphunyuka umntwana encane kuvele kuphunyukele basekhona abangcwele benkosi amen asibingisane bangcwele uzomhlawumbe simbone umbuso kaNkulunkulu ngoba masingalungisana isikhathi mawuyikhola funa ubize ngokhawe hayi lokhawe ogqoka umkele empala bamfuza mahlobo kodwa bakuthuke bathi awukona ukhawe wena kulungile kunokuthi uzohlohleka uhlohla abantu abavele sebeqwile koneni bafuna uqwile nabo noma kushiya umntozana esontweni othi awuqonde ukhawe ibaqhwela kakhulu nakuqala hayi injalo le ndaba basekhona abangcwele benkosi amen siphambi kwaNkulunkulu njengoba niphambi konyazi uzomani uNkulunkulu esithandile uzosinikelisa emva kwaloko bese ekhipha isigijimi manga esekhipha igijimi nikwethemba ukunikeza egijimini usho angikhange umfundisi ubhedla ekhuluma ngentombazana asukona le Kapa le kude ezonikela enkosi nyangezulu yavela vala sekuyiyona intombazana efanele eniyela abashumeli uthi akhala indlela yokuphinde emuva wafika ushambe kona ebusuku wathi nje wathi unikela benginawe yakuthola konke ekufunayo inikela ebashumayeli bangcwele benkosi basekhona abantwana benkosi ayidene esificana lawo ngakithi wasebukhosini bakaMbhele ngicela ukuxoxa indaba yabo sengizohlala phansi bangcwele benkosi ngeso uBishop Mbhele ubumshumayeli Mbhele ngicela ukuguqe bakubone umshumayeli uBishop Mbhele ngisakhuluma yakho uphethe umbhalo usho ngaladefu emvule umthandazo babembona phamisa uBishop Mbhele kwakuba kwakhe uma uBishop Mbhele ehlonishwa kale kuye nongcwaba ngishamanaza lawa angafuni kosabathe emakhaya phela kunamanaza asabathejele azofika leyoshona bese kuthoma seshonile hamba nemngcobe beyilaza athi ufike nesithuthi box ngabe kuyinaza ngempela asimaze emakhaya ngoba usabathe emathempe nagcwala eThekwini ufuna emehlabele kuWhatsApp hlanganweni hayi basekhona abangcwele benkosi hayi wemqadi wathetha omunye ufuna ukusiphetha umshumeli befuna umshumeli wakhona mina hawu ususiphethe umbangeni ngathi useThekwini lakugcwala akisho abantu abazofuna ikhundla isikhundla asiyise ezulwini futhi abantu abagcotshiwe ibona ngathi baye esigodini sosizi kakhulu basekhona abangcwele uma uBishop Mbhele egule egekeni babemthanda kalena uma egula ukhala abantu kuzoqala vela ashone ahambe emhlabeni umesho uBishop Mbhele bese ukhala ukugcwala ideke amabe amabili aphaphama baba uMbhele sithi kusuhambile uthi bese ngamile abantwana bami sengihambi bakeka kusuka wegoli kuvele kwaqonde ngawuzukubona isikembeni ndila uthi kodwa into engithusile ngifithi ushembe ngale kwethula umqalo endlela wayemazi ngoba behlala lapha ezange sekuphambili ngoba uBishop Mbhele ngifithi ushembe ube mahlulelo abantu ebuke esandleni uthi ngithema ngisasondele lethi sikuqa uthi ngaguqa uthi kodwa khona endiyibonile
ubebe wesandleni ahlulela abaningi bebafaka esigobhini endlini enomlilo esigodini sosizi bekhala wathi ngiwabonile namaNazaretha akade ezalwe esontweni amanye ayaphendukile esigodini sosizi nawo eyakosha yiwo lamaNazaretha eqoma eqaqweni abafakwa abantu kade yile mama amade bedlisinefu bebekhona basekhona bengcwele benkosi uthi ngibabonile ngonesigodini sosizi bekhala kodwa kade la amaNazaretha behlabelela u-219 bethi bezile izinto kakhulu sasilokuzotambisa izwi lakho uthi thema uthi bebemala abangenalo lakhethelwe khona umnandi kuhlethelwa iy'hlabelo zasezulwini uthi ethi soguqe ngaguqa ethi mpele mntanami bewuhamba kahle emhlabeni ungenaqala uneqala elilodwa wena awuzange batshela abantu ngeyesabatha ethi zibhele emva kwakho mpele ngizayiphinda le ncwadi Umsebenzi 13 verse 14 uthi bhele emva kwakho mpele uthi wena phenduka wabona abantu abakalemba kade abangcwaba labantu abakafiki la kuyiwa khona uthi ushambe ngithi ngiyabagweba mpele bathi sasithe kubishop sithi kuthiwa uwe uthi labantu angabagwebi angikwazi ukubagweba ngoba bathi babethunywa uwe uma uthi wathi ubhombela ngokuphindisa emhlabeni mpele uphilisa abantu wenze konke wamefu ubishop esifana phakathi ibandla mhlawumbe sithoni babunqobo ishaye babunqobo izenzo ngithengise izenzo lencwadi kaBhayibheli amasha Umsebenzi 13 verse 14 ishaye babunqobo bemuka epheka suke emkhomazi kube shaba bishaye ishaye babunqobo bemuka epheka amatuba beza e-Antioki enanda la ePisidiya baNazaretha bangena endlini yokusonta ngosuku lwesabatha bahlala baqhubeka verse 15 sekufundwe umthetho nabaprofeti izinduna zendlu yokusonta zathumela kubo zathi madoda bazalwane uma nilezi lokuyala abantu shumayelani akaze khosi ngelinye usuku singaliphethe iBhayibheli siqale kaliphume ngale ubishop umbhele boshela ukuthi ukhonza abantu ngesonto waphindwa ngabatshela ngesabatha 42 wena uncwadi baba ungabusanga babunqube 42 ngifuna ukuhlala phansi verse 42 kulo ncwadi leyo sebephumile endlini yokusonta bancenga ukuba la mazwi ashunyayelwe kubo ngesabatha elizayo ngesonto elizayo ya kwavele kukhonza ngesabatha bangcwele 17 verse 1 incwadi ezenzo 17 verse 1 babithi pheke ubishop umbhele bangcwele lahlona phakathi ibandla baze beza belethwa la kuNkulunkulu kosewuthingwe lenkosazana babe sethi umfundisi ukhubisa hambani lebishop nokukhipha isonto libe ngaphandle bathi libaManazaretha bangcwele sebedabulile e-Afimpoli ne-Aponiya bafika eThesalonika lapho kwakukhona indlu yokusonta yabaJuda shembe uPawuli njengokwenza kwakhe wangena kubo amasabatha amathathu washumayela kubo ngezindaba zembhalo washumayela endlini yokusonta amasabatha onke wabahlula abaJuda namaGreki shembe ngazilezulu Luka 4 verse 1 hayi licobile unyazi madoda hayi lucobile uthe Luka bani Luka 4 verse 16 bantwana benkosi basekhona bangcwele benkosi ubishop umbhele bangcwele uthi umsholo umbhele kwadlula insuku waphinde washona ebusuku wavusa uma wakhe esephuma ekufeni kwabishop umbhele umsholo umbhele bangamboni bangcwele nangibobele khulume uyayazi uma uyamisa wakhe uthi bakho besefile futhi uthi ubishop umbhele sefile yifica uJesu emnyango wafika ushembe emnyango ethi zihamba kuNkulunkulu wakho uthi ngaqonda kuJesu kama mnikazi uJesu uthi athi ngasondela washesa nyobo yaze vale ngene kuvale isango kuthi ungazangathi qoba ngenye nje
kwathi akuyena uNkulunkulu wakho lo naNkulunkulu okushebe uthi wasithi akayekena wahamba yakushebe wathi lethi izima wasekuphuma uJesu weza wavula ubhombela wangena ngene uJesu ngene wazophelela kwavaleka ubhombela lasithi izolo la uNkulunkulu wakho kodwa uNkulunkulu okushebe mshayi baba 4:16 uLuka yes baba weza eNazaretha lapho abondliwa khona ngosuku lwesabatha wangena endlini yokusonda njengokwenza kwakhe wesuka wema ukufunda wanikwa incwadi kaIsaya umprofeti esayiphenya wanikwa incwadi kaIsaya umprofeti amen ushebe uNkulunkulu wethu thina bonke abantu abamnyama amen isizwe uNkulunkulu bazo abantwana benkosi kade ngibuza sekube sekhohliwe ngibuza kuDokotela ngoku kodwa ngokubalele wayibala wabala amaHindu akholwa uKrishna kanjalo wayibala zonke izizwe lethi uNkulunkulu wethu ushebe mangabe niwele entabeni ezebizo uNkulunkulu ezezama ukugoduka entabazwe isitima sima kaBhotha esafile entabeni bathi baba yafika imoya yanlenga kwagcina kume kaShembe uqobo uma kaShembe uza wawuza nekukhalalisa lemvunge nephunga limnandi uma selifika kuShembe uyayichaza uNkulunkulu ngoba bathi wembethe ingubo enjene ebhende yebo uyayichaza uNkulunkulu uthi mina nguNkulunkulu ngizokwenza ube uNkulunkulu azathi uShembe ngiyoba umthakanhliziyo ngabe sekuyise wesizo zonke amen wamdisisimayo uma bechaza obaba wasiza kabuke esandleni sakhe wabona isibuko wathi bonani Shembe wathi ngibona ezulwini nasemhlabeni ngibona kwindawo lesibuko amen uNkulunkulu na Shembe waba bangela uShembe uNkulunkulu wethu amen Joshua 24:8 bangela kodwa maBhayibheli athi nombhobha wakho kwamnqobo Joshua 24:8 senqanga ngawo umlomo amahubo 81:9 nobehlabelelo 81:9 Joshua bani Joshua 24:8 amahubo 81:9 sengosala phansi bangela 24:2 ngiyasaba uNkulunkulu 24 Joshua 24:20 yebo bayihlala nani mshiya uJehova niye inkonzo oThixo bezizwe yithi uNkulunkulu leyathi inkonzo uNkulunkulu bezizwe khona uyaguquka anenzele okubi aniqede esenenzele okuhle amahubo 81 ihlabelelo 81:9 hayi wena Matthew 15:21 Matthew 25 webani ihlabelelo bani ihlabelelo 81:9 bathi abankulunkulu nibangwa uNkulunkulu amen ngiyangizelisa namhlanje kwazonikela akekho ngaza kuthola kufunayo kodwa bangcwele asiziphatheni kahle bangcwele ilithi ifuna manje lishendo liphapha nalo ngoba iyenteza ukuthi bayigcobe efunayo uthakubishende uguke lesizalwa zalo mama zalo baba umsima abanye baphethe amabhayibheli amadodana wethu makungabibikho kuwe uThixo ongumfokazi ungakhothami kuye owezizwe ulithi iBhayibheli wakhuluma ukukhuthala uNkulunkulu wezizwe Matthew 10:5 Matthew 15:21 ngiyifunde ngicede Matthew 15:21 ngoba khona abayisaba khona mase uJesu akuthatha izinga sobantwana usponsor phi ngeke fike lapho bangcwele kodwa angeli no Matthew 15:21 kodwa uNkulunkulu wakho uShembe waniwentabe pho imali pho yini ngoba phela uNkulunkulu wakubhombela owanikwa lobukhosi sathi unazi uNkulunkulu kwese kanjani bo Luka 1:32 Luka 1:32 Matthew 15:21 uJesu esuka lapho wayezweni laseTire Sidoni kwathi inkosikazi waseKhenani evela kulelo lizwe wakhala kuye wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide intombazane yami ikhwelwe kakhulu idimoni
kodwa akamphendulanga ngazwi. Kweza abafundi bakhe kuye bamncenga bathi, Mukisi uyakhala. Waphendula wathi, ngithunyelwe ezimvini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli kuphela. Hayi bonke. Matthew 10:5. Makuba soshaba. Uthesa kathwela kumhlaba wonke bangwena. Kuyisholo yemqobo la. Angene bantwana benkosi nani. Laba bayishumi nambili. Wabathuma uJesu. Wabayala ngokuthi ningayi ngendlela eyakwabezizwe, ningangeni emzini yamaSamariya, kepha niye kuzo izimvu elahlekileyo zendlu ka-Israyeli kuphela. Angikhumbuli ngithola usho uJesu uqobo lakhe bakucelele inkosi Yalazi iBhayibheli. ngeke Ngana present nami benimkhomba umfundi uJesu ngithi bona sisifo futhi njengani bathi ngisho ngiqamba banga uJesu kanti ule emhleni akimboni. Amen. Awufuna uLuka verse 32 ngoba manje kwakubhombelo wani isibuko phothi nasathina uNkulunkulu kanti khamba kanjani manje yethu azongafani yangaphumela Luka 1 verse 32 ngoba ngizoshawa kuba mkhulu yena athiwe indodana yophezonke inkosi uThixo iyakumnika isihlalo sobukhosi sikaDavide uyise. uJesu wathatha isihlalo sikaDavide nje la umkhulu wakhe uyakubusa indlu kaJakobe kuze kube phakade. uJesu wathatha isihlalo sikaDavide kashiwo nonyazi sethu isihlalo somkhulu singangena. Amen. Awusekisa lapho. Ngeke uphumele ngishajuluka impela ethi ushumela kuqekebule kuphendula umhlaba kodwa kohlala kaShembe kuphela siyasoba ikhonzi kaShembe kodwa senzeni kahle bangcwele ngoba uma wenza kabi uqhubeka naleli khopha lakho uShembe uthangitshele ukuthi seculukile uwe uShembe seculukile uwe bangcwele benkosi senguthatha phakathi sekushawa ukuthi bangcwele sekufanele ngikhosi ngikhale phansi sikuNkulunkulu kodwa bangcwele beNkulunkulu hlalani uNkulunkulu ningathitheki. Amen. Ngilani imiyalo bangcwele nibathi inhliziyo. Basekhona bangcwele benkosi. Amen. Ngicela ukukhuluma ngemikhosi bese ngiyagoqa ngoba angaze ngikhulume ngaphambi kwabami ngizokhuluma ngemikhosi bese ngiyagoqa ngeke ngiphinde ngikhuluma ngemikhosi. Basekhona bangcwele. Matthew Luka 1 verse 26 singayivala bangcwele. Sesingihayisa. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa uThixo ukuya emzini waseGameni okuthiwa yiNazaretha entombini emiselwe indoda ogama layo uJosefa wendlu kaDavide igama lentombi nguMariya. Ingelosi yangena kuye yathi ewe nawe nenhlanhla inkosi nawe ubusisiwe sifazaneni. Eseyibonile wethuka ngezwi layo ezindla ukuba ukubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi kuye ungesabi Mariya ufumene umusa kuThixo bheka. Ifena ngesipho ngolingwe sokuthi sangikhumali ngwe. Ufundela. Ingayishanyeke ngale bhalweni. Kodwa wena phethe ibhayibheli. Ifena ngoJune subala kuqala July, August, September, October, November, December, January, February. Ujesu sangomashi. Kristu sangomashi ngwe. Amen. Bengizoqhubeka ngwe sengizoshawa ezulwini. Bese uthi into January no July seko neMay verse 13 seko go July sibabheke nabo ko Levi 23 verse 4 sibheke nje ukuthi wena uzubheka nokuthi ngoDecember 25 kwakwenzakalayo kodwa Jeremiah 52 verse 31 kodwa sokubheka elanga ngoba uNkulunkulu nemisebenzi eminingi wazwele beNkulunkulu hayi uNkulunkulu omhle. Ngiyaxosa Nkosi umntwana ngicela ngiyaphunyuka ngiyacela uNkulunkulu angithethelele Nkosi ngicela ukhumbule izwi lalithi isibhamu sikhuma sipheli
kuyimanje ngazi ukuthi abangaki bavela afike nje bathi bezofuna ukuthi badubula abaningi sekufa abantu abangaphezulu kwa-30 ngenyanga eziwu-2 kuphela ngesimama khumbula kokhokho ngiyacela shembe ukhumbule khokho bami nami ngicela ungithethelele la ngone khona ngiyacela ngosuku ngibuyisile kuwe Nkosi kusenikuzwile Siyabonga amazwi amnandi zokuphiwa umfundisi wenkosi Inkosi izimbusise. Amen. Sizobala inkonzo ethi yesabatha yasemini isihlabelelo sama-57 acela umbangela ungithi wasemsini asole kalesibelelo Inkosi imbusise. Amen. Uyingcenge. Amen. Simsupha ngabangcwele.